uMatlala ngaphambi kokuba ageqe amagula uqale watshela ikhomishana ukuthi angeke ekwazi ukuphendula eminye imibuzo ngoba kafuna ukuzigaxelisa kwezomthetho. Leyo mbuzo ke ifaka phakathi nalowo othinta izimpala okusolwa ukuthi waziyisa kuShadrack Sibiya, iphini likakhomishana wamaphoyisa elimisiwe nokuthiwa zabe ziyisipho. I'm unable to comment further on this matter in that I do not wish to give evidence that may lead or self-incrimination, and therefore I claim the privilege against self-incrimination. Ube esetshela ikhomishana ukuthi owabe engungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele wamshayela ucingo emtshela ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa omisiwe uSenzo Mchunu ufuna ukuxosha uGeneral Dumisani Khumalo afake uFeroz Khan esikhundleni sokuba yinhloko yezomhloli. This is according to Mr. Cele. He said to me, Mr. Senzo wants to fire General Khumalo and hire General and replace him with General Khan. Igama likaMatlala selinindeke kaningana ngabantu asebevele kule khomishana. Eziphendulela uvumile ukuthi wake wahlangana nokhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi wavuma nokuthi uyamazi usomabhizinisi uSuleiman Karim. I know and have on one occasion met Lieutenant General Mkhwanazi. I do not have any relationship with him. I confirm that I know Suleiman Karim. I previously approached Mr. Karim to request for funding for my company Medicare 2420. Kodwa ke uthi akakaze ahlangane nongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. I place on record that I do not have any relationship with Minister Senzo Mchunu. I have never met Minister Mchunu and have had no interactions with him. Kanti usomabhizinisi uBrown Mokhotsi uthi uyamazi kodwa ke akafuni nokumbona. Do you currently maintain a relationship with Mr. Mokhotsi? If not, when did it terminate and what was the basis? No, I don't have. I actually hate him. Why, if I may inquire, as a matter of He interest? caused a lot of problems for me. Ikhomishana isola ummeli kaMatlala ngokuzama ukumphendulela eminye imibuzo. You're answering questions on behalf of a witness, and that's improper. The intention was not to act improper. The intention was to bring to your attention that this is an issue that's got a legal basis. Isicao sizoqhubeka kusasa.